Nibingelele nginamukele ku Thabizolo-TV. Sicela uma umusha kule channel noma uqala ukuyibona, sicela ucindezele usubscribe button ukuze uthole zonke izindaba. Umculi kaMaskandi odumile uKhuzani Mpungose usememezela ukuthi ngeke aphinde angenele imncintiswano yomsakazo womphakathi uKhozi FM ngoba ebona ngathi umphathi walo akukho afuna kumhlanganisa nesiteshi ngomuva kokuqhubwa kwezinsolo zokuthi baxhumana ngonyaka odlule ngesikhathi sekuvotela ingoma ezohlukanisa unyaka. Lo mculi wasenkandla umemezele lezi ndaba nje ingoba ephatheke kabuhlungu ukuthi kulonyaka ngeke akwazi ukuzingenela umncintiswano wengoma yokuhlukanisa unyaka njengoba kulindeleke ukuba akhiphe i-album yakhe entsha mhla ziyi-15 kwephezulu. Lokho okobe kuchaza ukuthi noma enganengoma eshisa izikhotha kangakanani kepha ngeke ikwazi ukungenela umncintiswano wengoma ehlukanisa unyaka uKhuzani FM ngoba umbandela wezingoma ezizodlana emlalo kulonyaka uthi leyo ngoma kumele kube ukuthi ikhishwe phakathi kukaMasingana phecelezi uJanuary 1 kulonyaka noMfumfu October 31 kulonyaka. Okubukeka kucasulela umculi kaMaskandi kakhulu ukuthi umphathi uKhozi FM usibonga Ingcobo wathi abantu abavotela ingoma emnandi hayi umuntu abamthandayo. Zizweleke uKhuzani echaza izizathu ezenza ukuba angabe sangenela lo mncintiswano woKhozi FM. Sibonge sihlangane ngokuzayo. Okushuthi ngesikhathi kuthiwa mina ngixhumana naye kulento yecompetition yoKhozi ngawina ngoba ngizwana nawo uMangcobo uyingxenye egcwalisa kanye noKhozi uyingxenye egcwalisa. I think ukuthi leyo nto leyo uMangcobo wayifeel ipressure yokuthi njengamanje from now on ayiseke into afisa ukuyibona ihlanganisa mina mhlambe noKhozi ngoba mhlambe kuzobe kuqhubeka lezo nsolo. Ake ngiwenze le example uma kuthiwa ujola nomuntu thizeni for sure lo muntu ingekho lonto for sure lo muntu ngisho uhlangana naye ngikholwa ukuthi ungafisa ukuthatha naye isithombe because usuku usufuna ukuprove into ethi akukho nawe la owakwadibana khona lo muntu. Abantu vele sebezovele bethi ingoba vele vele bajola laba bantu uthola ukuthi ayikho vele lonto, so uzozama ukumgwema vele lo muntu. So yilento eyenzakalayo ke phakathi kwami noKhozi as from now ukuthi umphathi stage uzama ukugwema yonke into ethinta igama likaKhuzani kulesi stage.